South Africa sabingela kuphi khona ngendawo umuntu uzamkhona zonibingela zivela kwenhlangano ithuleleni organization. Namhlanje ke bafethu singapha eGoli. Kandonga ziyaduma kanyama iphele phela amazinyo endoda ke sihamba ke nabakandala enhle Herbs and Beyond sinabo ke lapha eGoli ke sizobona udadewethu ke naye uthe wasibhalela wathi ke unenkinga yama fibroids. Ubengazi ukuthi khona mina bengimphathele nami surprise khona surprise engimphathele yona ngalo ngoba akhona ama ambassador aka endalo enhle Herbs and Beyond asinawo la eGoli. So ukuthi ke osisi akaze kodwa ke bakhona sinodokotela la eGoli udokotela uBusi Zulu ukhona laphana sino DJ xa uDJ omkhulu kunabo bonke oDJ bese siphathe surprise entsha lapha nathi igqoka izibuko ngizocela ukuthi izovela legciniso shithi ubani sise ake ngikumukele ke dadewethu ukuthi ke sawubona ma. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngikhona ubani igama? Igama nguPrincess wakazwana. Azadibana? Yebo siziyahlangana. Ubuwazi kodwa ngiyeza. Bengazi. Sengivele ngafike lokusaba nje. Hawu usabani? Isurprise. Abangani wabhala kathola nje nawo nenkinga ama fibroids ukuthi bakusiza abakandalo enhlebs. Ngangibhala ngazi ukuthi kuzosheshe kanje senginovalo mase nifikile. Hayi nakho ke sesikhona. Yebo ngiyabonga kakhulu. Okay. Ama fibroids aqale nini sisa? Ngiqala ukwazi 2021. Okay. Ngade ngigula ngiphethwe kubhlungu esibelethweni. Ngase ngaya ku dokotela ke mathi mangicheck ukuthi nginawo ama fibroids. Okay. Emva kwalokho kwaseke impilo iqhubeka kanjani? Then wathi kumele ngenze i-operation yakho wathi 75,000 washo ukuthi imali anginayo ngavele ngayeke ngahlala nawo mangihleli nawo ke lokho eqhubekile ama challenges kama pain noma ngenkunzweni kuba buhlungu noma ngesikhathini kubhlungu nesisu ke silokhu sikhukhumala ngathi ngipreg. Okay, umntwana ona nje? Umntwana nginaye wo2007. Okay. Inkinga akasalanyo? Akasalanyo manje sekufune komunye asalameki. Yebo. No hayi ke siswami ngihamba nabakandalo enhle Herbs and Beyond ke la kukhona abakuphathele khona ke kuzovela nanangudadewethu ke. This is a surprise for. Bona ke surprise masikhumula ibuko. Yebo ngiyaphila. Hayi siyaphila. Hayi lana sikuphathele ke impilo yakho nje yonke ila. Ngicabanga ukuthi yonke lento la izokwenza impilo yakho ishintshe. Mhlawumbe ubone nawo ukuthi ukuba wawube nawo u75,000 mhlawumbe ngabe uyakhala manje. Usho ngamosho u75,000 wami. Ngoba sithi thina ukuqalela emakhambini endalo akwandalo enhle Herbs and Beyond ukubona ukuthi kuzokwenzakalani ungabonakala usho nje in 3 months hayi ngisungangithuka nangima yipi mhlamba noma yipi nje ngithuka kodwa I guarantee you konke lokho kula okuyindalo kaNkuluNkulu kuzokwelapha. Ngiyabonga kakhulu abakandalo. Ngibonga na kuthuleleni. Ngiyabonga kakhulu angazi ngithini. Uhappy? Over. Ngiyibona nje sengiphilile. Hayi usuphilile. Sekufike thina la sithi abantu bayaphila la bayaphila abantu. Yebo. Siyabonga. Sisithanda ngakudedeli nje uhamba nobani obaphethe lapha? Ngihamba no DJ xa. No gogo udokotela. Ngicela basondele. Ungena ngevosho. Wena ungena ngani? Mina ngena ukuthi sanibonani Thimolanga khale ke DJ xa lendaba Herbs and Beyond sesikhona sikhalelekile kunjani lapha ku? Yebo ngiyaphila. Wena ungena ngani? Suphilile yes? Usu right yes? Ngeke uphinde ube nesisi esikhulu, ngeke uphinde ube nenkinga, be consistent. Uwadle ngendlela amaphilisi akho amanzi waphuzise komuntu othengile ubhiya. Uyabona uma uzithengele wena ubhiya ukuthi uphuza kahle kanjani? Amanzi nawo waphuze kanjalo. Ngeke uphinde uhlupheke. Sikhona, mina ke ngikhona ke la eGoli ke. Uzothola mina eduze, imina engizogayida. Yebo. Siyabonga.
No siyabonga kakhulu bakithi ke ngijabulela ukubona ithulele NTV sitheme suke eGoli ngoba ade sise KZN sasho ukuthi ayikefike phela nayo hayi kusho ukuthi kwenzeka imizamo bakithi nayo ithulele ndisikhona ibona iJoburg obuwe phela anyana buwa anyana phela kade ngibatshela yini lokho uma utakabuwe anyana badlala ngayo nangane yakwethu. cha kade ngibatshela ngithi eGoli sengifikile manje ngidla inyama laphana kade ngangifungile ukuthi inyama yenkomo ngeke ngiyidle eGoli ngoba manje inyama enjani le ngapheli manje lokhu ngidle ngiyidliye lapha isisami angisizwa kahle ngicela i-detox nje la Ngoba wena uma ugula uzophiliswa khona i-detox ake qeda nami ngidla ufisha KZN ngagula ngasiza uDr Fatsha detox mina ngibuye ngine stress eZimbabwe nga-detox asaphela. siyabonga Mina bengi obese overweight akungibone nginjani. Look at me. Siyabonga Phutuleleni kusimema nokuthi uze nathi endaweni yethu asiglisanga imbongolo asiglisanga amakati udla inyama nje qobo lwenyama khululeka uzofika udetox kodwa ukhipha inyama siwadla amakati neimbongolo. hayi ngiyathemba sithanda ngeke ngilahlo wena Hayi ngeke mina ngulahle lutho mina angidli into engasile la ngiyayazi into engidlayo ukuthi ngizwe ngidlani mawufuna ukudla into eziright xhumana nami ungaqhamuka ukuhamba nabantu bazokulahla abantu hey nkulunkulu wami hey DJ Xaba utholakala lapha abandala abandala enhle siyatholakala bakithi asisona iscam nje bahlale sisho nje ukuthi abantu baseThekwini namaphethelo KZN bakwazi ukusithola lapha ku number ethi 031 574 5489 031 574 5489 kanti ke lapha eJohannesburg madoda kuthiwa kamkanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda kwamntana mondele phina 011 736 1316 nango kudokotela ubusibezulu la umthola khona 011 736 1316 kanti ke lapha umfuna udokotela uDr Human Plumber the Fatsha uyakwazi ukumthola lapha uya WhatsAppela or umfonele inamba ethi 061 370 9256 061 370 9256 bakithi uya kudokotela uphatha ke izinto zakhona bakithi noma ngabe kuthiwa isiphi isifo sikuphethe lapha nahamba nje usuphethe imali engango 5400 rand uyitholele kamabhodlela ka8 hayi ke uzoyishola wena emva kwalokho kanti umuntu ufuna ukuthola le ethe ukwehla kancane mhlawumbe amandla wavuma kahle 8 bottles nawona kodwa ke usize omncane u3800 rand lapha eThekwini phakathi edrobheni ithi address 30 Dula Oma Road lapha yakwaku Masonic Grove qala between Chicken Licken and Court Passage ku Anton Lambede Street phakathi edrobheni inside the town. Into emnandi kakhulu kwengathi ke la ekhaya ukuthi njengoba nami ngikhona la eGoli noma ngabe ukuphi all over South Africa please note ukuthi we offer free delivery nationwide and our delivery only takes 1 to 5 working days meaning wena nje uyahlala in the comfort of your own space akudingi ukuthi lokhu busy uyihlukumeza uhamba wenzani hlala phansi udokotela noma ngizothi amakhambi akho azoyifikela qathatha la ukhona it is absolutely for free abantu bona basazophila kuncane lokhu kukhulu okuzayo bheka thina no ngiyabonga sisiwami ngicela uzibonga leso sibhala nje sisi Ngiyabonga kakhulu ukuthuleleni ngibonga kakhulu kwabakandalo no Dr wonke ngiyabonga kakhulu angazi ngithini ngiyabonga nansi ke surprise bese kuphathele Asimnikeni group hug ke guys sithi ndalo enhle and beyond. no siyabonga kanza kwethu sigoqe ngapha ke ngapha kanti ngaziyaduma nathi sobhele emakhaya ke indlela enhle Herbs and Beyond ngizobathola ke nesixhuma nje kaThweleni sinixhumanisa nabo nizosinda nangu dadwethu nantu sethwele ikhombo yakhe 5400 uyithole mahala ha ngokuthi nje uthethwele Thweleni sinixhumanisa nabandalo enhle Herbs bamnikeza ke naka amakhamba akhe dadwethu siyakubongela ma ngiyabonga nami siyakubongela uphileni sisi siyabonga South Africa ngicela ukuyivala ke mina ngapha ke eGoli endo ngazaduma umuntu ke abuyele ngasemakhaya siyabonga nisalahle emakhaya